Jesu wami njalo uyaphila ngiyabesaba inkazi siyabonga ngakho okwenzile. Sicela isikolo sisenzele. Siyabonga ukuthi umntwana ukhululiwe manje usephilile. Ngiyakhuleka-ke Nkosi basiza abazali bakhe ngegama likaJesu ophilayo ukuba basondele kuwe bayilungise impilo yabo. Benzele nomntwana ukuthi umntwana angaphinda amadimoni abuyele khona. Ngiyakhuleka-ke Nkosi ukuba benathi kule nkonzo manje ukhulume izwi lakho. Laba bantu abakhona Nkosi baqoqile, baqoqwe nguwena bezange kumuntu, abezange ezindongeni beze kuwo uqobo lwakho. Sicela izwi lakho Nkosi ngoba ilona eliphilisayo. Sicela izwi lakho Nkosi, asikufuni ukuhlakanipha komuntu ngoba ngeke kusenzele lutho. Umuntu akanalo izulu, umuntu akanaso isiqoqo. Kodwa size kuwe uNkulunkulu wethu usitshelile kuMathew chapter 10 verse 28. Wathi ngabesaba abantu ababulala umzimba bengenakwenza lutho emva kwalokho. Wathi besabeni ukuthi esebulele abe namandla okukhonza isibhokweni. Siza kuwele Nkosi ngalesi sikhathi. Siyabonga. Siphe Nkosi ukwesaba, siphe ukulalela, siphe Nkosi ukulenza izwi lakho. Siyabonga ukuthi sisosukwini luka-21 uNkulunkulu wethu sikulo mkhosi. Sibonga wena Nkulunkulu wethu kungusuku lokugcina. Sithi udumo lonke lumo lwakho, udumo lokufanele. Ezindaweni zonke lapho ukhonzwa khona, yiba uNkulunkulu kuse. Bakhulise Nkosi ekukwazini, bakhulise Nkosi kwelikamoya. Ubasize Nkosi, ubandwelise ngezwi lakho. Ubaphe ukuphenduka okusuka ngaphakathi. Usiphe Nkosi ubunye uKristu ngoba sonke simunye kuwe. Thina sonke sibhabhatisiwe egameni likaJesu Kristu Inkosi yethu. Usisake izwi lakho uJesu Kristu Inkosi. Amen. Sizovula izwi lenkosi esilithola kuShumayeli chapter 4. Sizofunda verse 12 kuphela. Shumayeli chapter 4 part 3 ngoba iSunday yesithathu yonyaka inkonzo part 3 usuku lokugcina lomkhosi ziwu-21 insuku ukudla sibone kusasa ngokugcina inkosi. Akusho ukuthi ngosuku lokugcina abantu bazodla manje cha, koze kudliwe kusasa. Koze kudliwe kusasa. Balekela isilingo sokuthi udle namhlanje kwelikamoya. Uqalelele ukuthi uthe ngithanda ukuthi mina. Awuthi ngothenga ukuthi ngifuna ukudla ukuthi. Akhohlwa nje
bamba umkhosi uzuphele kahle ukudla uzokucabanga nasekuseni. Kufundeka kanje kuMshumayeli chapter 4 verse 12. Nakuba umuntu ahlulo yedwa ababili bayakuma phambi kwakhe. Nentambo mithathu ayisheshi ukuqashuka. Ngiphinde nakuba umuntu ahlulo yedwa ababili bayakuma phambi kwakhe. Nentambo mithathu ayisheshi ukuqashuka. Ngicela ukuthi ngilifunde nangolimi lwesiNgisi, mhlawumbe ngizothi sengikujwayela lokho ngoba kunalabantu baka-YouTube bayahluka. Bayafuna ngomthetho inkonzo yenziwe ngesiNgisi. Inkinga yami uNkulunkulu akakangiphiki interpret. Angazi noma kufanele ngizidubele mina ngiyisukele izofunda ngendlela. Verse 12. Though one may be overpowered by another, two can withstand him, and a threefold cord is not quickly broken. Kula masonto ke ama-Sundays sisemkhosini sibuka intambo mithathu okukhulunywa ngayo la ukuthi ayisheshe ukuqashuka. Njengamanje sonke sibambe intambo. Ngibuza umbuzo engikubuzile kula ma-Sunday, wena ubambe intambo mingaki? Masontweni amabili edlule 2 past Sundays sikhulume ngemithi emibili. Mhla ka-7 January 24 sikhulume ngemithi ngomuntu wokuqala ukwenza ukulunga. Uma wenza ukulunga umuntu wokuqala. Umuntu wesibili mhla ka-14 January sikhulume ngokukhuleka. Umuntu wesibili loyo ukukhuleka. Ngifuna ukuthi ngiye lapha Matthew chapter 6. Umuntu wesibili ukukhuleka. Umuntu wesithathu ke sibhekene nawo namhlanje. Umuntu wesithathu ulula. Intshumayelo kaJesu le yasentabeni. Ngifuna sibheke uverse 1. Bheka verse 5 no verse 16. Indlela abaqala ngayo ukuthi uyabona ukuthi uJesu ukhulumile ngale mithi emithathu. Matthew chapter 6 verse 1, verse 5 no verse 16. Uverse 1 uthi kepha qaphelani ningenzi ukulunga kwenu phambi kwabantu kuba nibonwe yibo. Funa ukugcina lapho. Umuya kuverse 5 lithi nalapho nikhuleka. Mawulinaka uverse 5 uthuma kuverse 1. Nalapho nikhuleka. So ukuthi umuntu oqala esawufundayo yiwo lo othi uma nenza ukulunga ukupha. Umuntu wesibili uthi nalapho nikhuleka. Umuntu wesithathu verse 16 kusithi futhi nxa nizila. Kahle kahle lamavesi axhumene. Kodwa ngoba kufanele achaze ukuphi uJesu la impumelelo yakhe esintabeni yikho kuno verse 2, 3 no 4. Abese echaza umkhuleko from verse 5 kuze kugcine ku verse 15. Bese kuyima esho umuntu wesithathu ku verse 16. So uyabona umuntu mayixoxa indaba athi yasibona sibani mawenza u1, 2 no 3. Abese ethi nalapho futhi mawenza ukuthi nokuthi. Abese ethi futhi nxa nizila imithi mithathu ihamba kanjalo. So isezweni icacile uMshumayeli chapter 4 verse 12 wakwazi prophet into ezikhulunywa uJesu eminyakeni eminingi ezayo ukuthi yipi le ntambo yesithathu. Sizokhuluma ke ngokuzila ukudla. Sizokhuluma ke ngomuntu wesithathu verse 16. Uthi verse 16 futhi nxa nizila ukudla ninganyukumali njengabazenzisi. Ngokuba bona banyakamisa ubuso babo ukuze babonakale kubantu ukuthi bazilile. Ngiqinisile ngithi kini sebekwamukela umvuzo wabo, kepha wena nxa uzila gcoba ikhanda lakho, geza ubuso bakho ukuze ungabonakali kubantu ukuthi uzilile, kodwa uyihlo osekusithekeni noyihlo obone kusithekeni uzakuvuza. Onke le mithi emithathu iphetha ngokuthi noyihlo obone kusithekeni uzokuvuza. Yingakho ke kuyimithi emithathu
yonke iphetha kanjalo. Noyihlo obone kusithekeni uzakuvuza. Angazi ukuthi wena njengoba siqeda namhlanje u21 days ukudla sakudina ngonyaka odlule ubuphethe imithi emingaki, ubupha na wesibili umbuzo, ubukhuleka as frequently as you can. Yebo ubukuzilila ukudla kodwa ukuzile ngendlela efanele. Akekho wamtshela lithi ungabonwa abantu futhi nxa nizila ukudla ninganyukumali njengabezenzi ngokubabona abanyakamisa ubuso babo ukuze babonakale kubantu ukuthi bazilile. Akekho umuntu okubonile ukuthi uzila ukudla. Akekho umuntu okuphoqile ukuthi umtshele ukuthi uzilile. Ufuna ukutshela ukuthi kade waphuma enkosini awuphuma. Ngoba lithi iBhayibheli singabatsheli abantu. Yingakho uNkulunkulu wasinikeza igama lomkhosi. Ngoba amabandla amaningi athini athi sisemkhulekweni, sisentabeni. Sekuyaziwa ukuthi umuntu mathi usentabeni wenze njani uzila ukudla. Manje semkhulekweni unjani uzila ukudla. Yebo nathi sodina saziwa noma sesiyaziwa kodwa ke silinikeziwe leli gama. Silinikezwe kanjani ke? Kufuneka nginikeze kancane umlando omfushane. Ngake ngawusho ukuzila ukudla ngizodlula kuwona ukuze siye ukuthenela igama linikezwe kanjani. Ngesikhathi siqala leli bandla ngo-2011 unyaka ka-14 selidala 14 years lilingana nami-ke nambazalwane ngina-14 years ke ngaphambi kwabantu kodwa ngisemusha ngingaguga nje ngoba ngigugile kodwa ngisemusha ngumfundisi omusha umfundisi wayizolo. Bathi-ke abazalwane-ke bephuma emabandleni ahlukene hawu babuthi bangasizileni ukudla phela nathi nakuqala unyaka. Ngathi mina kuzilwelani ukudla ngoJanuwari akuzilwa ngani noma ngezinye inyanga. Iphela isizathu ngifuna ukwenza into engayazi bahlulekake njengoba phela bengane bengabazalwane. Ngikulindeleke ukuthi umfundisi abe nempendulo uma engenazo ahamba athandaza kuze uNkulunkulu. Ngathi mina cha ngeke ngizile ngoJanuwari ngazizilelwayo. Kungasho ukuthi ngange-against fasting. Yakhumbula ngesikhathi uNkulunkulu engibiza into yokuqala engayenze ngaphambi kokuba ngiwuqala umsebenzi ngahamba ngayozila 14 days. So ngangena umuntu oxabene nokuzila kodwa ngangingafuni ukwenza into engayazi. Number 2 ngafuna ukuboneka kwabanye abantu. Njengoba namhlanje kuseyimoto yaleli bandla asibukeli kwabanye abantu. Silalela uNkulunkulu ukuthi uthini bese silandela yena. Abathanda ukusilandela bazosilandela okwabo lokho kodwa thina sifuna ukulandela umuntu, silandela odala izulu nomhlaba. Ayike kwadlula kuthe ngo-2013 ngiyibambela nje ama-fasting ami siwabamba ngendlela siwabamba ngayo. Ngo-2013 uyophela uNkulunkulu wayeseyakhuluma ukuthi kufanele sizile ukudla sasise-Drakensberg noma ngasiphumule njengoba umuntu uye akwenze wakhuluma uNkulunkulu. Mayesekhulumile-ke uNkulunkulu ngiyalalela ngiyakwenza kufunayo. Wangifundisa ukuthi ukuzila ukudla kuyinto enje kanje. Njengoba-ke nginawo ama-VN afundisayo wathola kuwebsite yebandla mawuthi entabeni endlu uthi www.entabenendlukajehova.org amagama amancane uzosithola sikhona lapho iwebsite yebandla. Ngase-ke ngimbuza uNkulunkulu sizoqala nini, ufuna siqale nini lokuthi kufanele baqale unyaka sizile ukudla na? Wathi mhla ka-1 Januwari ngoba amabandla onke aqala ngomhla ka-3 ngomhla ka-4 ngomhla ka-5. Ngifuna niqale mhla ka-1 nikhombisa ukuthi niyangithanda, nidela ukudla, nidela ukushaya amathini, nidela ukosa. From the first day of the year kufanele nihlale nawe. Ngiyakhumbula lisemncane ibandla sasihlangana njalo mhla ka-31 ngene inkonzo ngo-6 sikhonze sidedele abantu bafakaze. Ngo-9 siyabreaka siyabasa siyosa
ngoba ngeke sisadla mhla ka-1 sose njengebandla sidla inyama bese siyabuyela ngo-10:10 siyodumisa. Mazithi 5 to 12 siyaguqa sonke siyakhuleka. Sifuna unqama unyaka siphumene noNkulunkulu. Sakwenza iminyaka-na-ke nokho bathatha amasekhulile ibandla sisakwazi ukwenza. Ucabanga losela abantu abangabo. Kuzothatha isikhathi esingakanani. So-ke sayiyeka-ke leyo. Ngidlula-ke ekuthenini uNkulunkulu wathi siqale mhla ka-1. Wayeseke engiholela kuleli vesi Nahume 1:15. Ngathi mangifunda sisekhona lapho sihlezi khona nomama. Mangifunda ngiliqeda wayeseyakhuluma. Lithi-ke bheka ezintabeni izinyawo zoletha izindaba ezinhle omemezela ukuthula. Gubha imikhosi yakho Juda, ugcwalise izethembiso zakho ngokuba omubi akasayidabula kuwe, unqunyiwe ngokupheleleyo. Ngathi mangiqeda ukulifunda wayesethi-ke ngizothi umkhosi lolilelizwi gubha imikhosi yakho Juda, ugcwalise izethembiso zakho. So mase uqala umkhosi asiwunqamuli, kufanele sigcwalise isethembiso. Ngoba usuwenza isethembiso noNkulunkulu. Bakhona abantu njalo umkhosi athi umuntu sekuvela ukuthi ekhaya ngenze njani mina, ngiphume noma ngenze njani, angikwazi ukuphendula lo mbuzo. Ngoba isethembiso siphakathi kwakho noNkulunkulu ukuthi wena ungene emkhosini. Manje usufuna ukutshelwa yimini ukuthi phuma ngoba kwenzeka ukuthi angikwazi. Khuluma noNkulunkulu wakho uzwe yena ukuthi uthini kuwe. Ngoba lithi lelizwi gubha imikhosi yakho Juda, ugcwalise izethembiso zakho. Once wawuqala umkhosi awuyeki. Uma kunento ekuphoqayo sekuphakathi kwakho noNkulunkulu angingeni lapho. Khumbula phela anginalo izulu, anginaso isiphoko. So musufuna ukutshelwa yimini izinto okufanele uzenze sengathi ngizokungenisa ezulwini. Cha ngeke ngingenise ezulwini. Futhi ungangiqabanisi nje noNkulunkulu. Ngiqhamuka ngizokuzwela ngumuntu ngithi yenza ukuthi kanti uNkulunkulu akafuni. Sesiyasobabili esiphogweni. Cha ngeke ngiyenze mina ngenxa yakho. Funda ukuzikhulekela, uzibuzele uNkulunkulu wakho. Uma ugada njalo uma singena emkhosini, ngithi abathandayo. Niyazi ngizongithola lokho. Abantu abanakile ngiyazi aninaki vele. Njengomholi webandla obekwe uNkulunkulu phakathi kwenu, into engiyishoyo kufanele uyenze. Manje ngayisho nje into kufanele uyenze, wazi ukuthi ayishiwo yimi, ishiwo yilo muntu ongibele. Na uma ngithi siqala umkhosi ngelanga eluwukuthi asingenene emkhosini ongezungena isonto. Ingakho-ke njalo uma ngene emkhosini ngithi othandayo ngoba angifuni nesiphogweni. Seni-understand manje? Ngisho ekhaya lezwi uma ngimemezela umkhosi angishiyele ukuthi othandayo. Ngoba uma ngeke ngathi siyangena emkhosini sonke ngelanga eluwukuthi ongezungena unethala. Ungasivumanga isono sakho ubheke esiphogweni. Yikho phela abaseKorinte bokuqala chapter 15:56 lithi amandla esono umthetho. Abantu abaningi bazisebona esiphogweni ngokushaya umthetho. Ungazishayeli umthetho. Ngiyakhumbula omunye ephazamisekile. Uthi kimi ngeke ngiphinde ngithumele iVL. Ngakusasa uyayithumela. Yayibona kodwa lonto le ukwenzani phela? Ungazishayeli umthetho ngomntwana kaNkulunkulu. Ngoba uzozithatha wena ngezandla zakho uyifake esiphogweni. Ukuthi ngiyafisa uNkulunkulu angisize ngingaphinde ngiyithumele iVL. Yayizwa lonto le isiyahlonipha, you are not committing yourself. Kodwa uthi ngeke ngiphinde ngikwenze ukuthi usukwenza usuwonile uNkulunkulu. Uzifake wena isonto. So asifundeke kade ulimi lwakho ukuthi ukhuluma kanjani. Ingakho-ke ngaso sonke isikhathi uma singena emkhosini ngithi othandayo ngoba angifuni umuntu ozesiphogweni ngenxa yami. Lithi-ke lelizwi bheka ezintabeni izinyawo zoletha izindaba ezinhle omemezela ukuthula gubha imikhosi yakho Juda, ugcwalise izethembiso zakho ngokuba omubi akasayidabula kuwe,
unqunyiwe ngokupheleleyo. Ngifuna ukuchaza leli lizwi ngoba khona into eyila. Kukhona umzalwane esasinaye la ngaleso sikhathi. Bazomaza abanye inhloso yami wakhona ukumfihla kodwa ngizolisho igama lakhe. Lo mzalwane lo waye athi uyabonana neNkosi uJesu. Asitshela imfihlakalo zasezulwini. Angiphikisani nalokho ngoba ngelinye ilanga sake saba nenkonzo la eshisayo. Uphakathi nesonto lesithathu. Kwakumama esimhlophe kakhulu. Ngelanga lami lesine ngaya kwakhe. Yithi ngomxoxela inkonzo ibinjani. Mangithi ngiyaqala ufuna ngitshela ukuthi ubani. uNkulunkulu ungivezele inkonzo. Hawu uvezele kanjani na? Uthi ngibonile abazalwane behlezi. Kunomuntu omphambi kwabo egqoka ingubo ezinde ezimhlophe. Ngazibuza ukuthi ubani lo? Uthi wasondezwa bekuvela izandla. Uthi mase ngiyibona izandla, hawu izandla kabakuthi bande lezi. Uthi ngibone lapho ukuthi inkonzo uNkulunkulu nani. Ngazi sasikhumbula kahle nomuthi kwakade kuflya ingilosi phezulu noma kwakunjani. Kodwa nje wayichaza ezinkonzo endlela enzeke ngayo kuphela ukuthi ngisasingayiboni yona. So ngamanye amagama ngichaza ukuthi sasinga dispute ukusho kwakho ukuthi ubone uJesu. Sasingaphambene nalokho futhi ezinye izinto ayizisho sasizenza. But kwahamba kwafika la sidiscover khona olunye uhlangothi lwakhe. Angikakafiki-ke njalo enkosini siqala sengithe ukuhlehla ya rewind. Kwafika la uNkulunkulu ediscover olunye uhlangothi lwakhe. Ngoba sikhonza uNkulunkulu ophilayo. uNkulunkulu wethu angathula ubone ngathi uthule kanti uzokudalula. Wayehambile lo mzalwane oshumayela kude. Ngisele mina la ngangahambile kanti sasike sihambe naye. Bese ngifonelwa indodakazi yakhe. Ithi no ngiyaxolisa. Ufone yena athi baba ngicela ungathendela isimo ekhaya indodakazi yami ifuna ukuyibulala. Hawu ifuna ukuzibulala kwenze njani? Hayi angazi. Hayi ngishone khona. Ngithandaza. Mangifika hlale naye. Hawu umama wakho ngicela ufuna ukuyibulala kwenze njani? Hayi ngafuna ukusho. Hayi ngikhuluma ingafuni ukuthi mina lalela la. Ngingumfundisi mina into eyikhuluma nami phakathi kwami nawe uNkulunkulu kuphela. Kwenzekani? Aqale asho athi usibanibani kusho umfana ohlala la ekhaya. Usibanibani uthe ngeke angishade useyangala. Ngithule lapho ngibamba kwethuba. Hawu ngithuswa yini na kukwamzalwane la ekhaya. Makukwamzalwane kwenzeka kanjani umfana esithi uhlezi kanti ukipitile ukuthandana nendodakazi yalo mzalwane othi ubona uJesu. Ngibamba kwethuba ngithula akhuluma athi manje uthe useyangilahla ngizothi ngizibulale mina. Bese ngizama manje ukulwa nalento engizwayo. Uyazi umama wakho ukuthi uyathandana nalomfana? Yebo umama uyazi. Ithina phela besingaze bandlene ayingwehlisa umoya ngiyeza ukuthi no kuyothathaka. Bese ngimkhamfathe ngimkhanselishe ngikhulume kahle ngimchazele ngikhulume uNkulunkulu akubhekayo udlule. Sihlukaneke ngimfonela umama hayi indodakazi yakho ngisayibulala sengikhulumile naye sathandaza. Sengiyakosi kwenzeka kanjani usibanibani athi uyakubona ehlezi nengane yakhe ikipitile kwakhe na? Hayi ngambuza uNkulunkulu ngoba kunzima bazalwane ukukholwa. Yikho uJesu wathi sobona ngani ngeyithelo zabo. Sobabona ngeyithelo zabo. Uye lo mzalwane ngathi ngimvakashele ngelinye ilanga ngazi umzukulu wakhe wenzani. Kwaqhamuka umufusekho sheshayo zathuka. Nayinyenzo ngizwe kahle inhlamba ayindele. Iphuma kubani? Othi ubona uJesu, uxoxa noJesu. Ngiyakela
uNkulunkulu asipha umoya wokuhlukanisa lokuyithola usehlathini. So-ke silapha nomama siphumule nje sibhekene nalenkinga esinayo. Sizomthinta umuntu ebandleni olalelwa kangaka. Ngibhizi-ke mina ngiyakhuleka umama ngitshelanga ngenza abaseKorinti amazi ukuthi ngizofika kule ntshumayelo. Kodwa ngoba-ke imfundo abaseKorinti bokuqala chapter 5 uthi umpostoli Paul kezwakala ngempela ukuthi kukhona ukufebe phakathi kwenu, futhi ukufebe bohlobo olungekho ngisho nakwabezizwe, okungukuthi omunye kini uyabungayise. Verse 2, kepha nina nikhukhumele kunokuba nganilila ukuze akhishwe phakathi kwenu owenze leso senzo. So kuleli bandla laseKorinte kwakunomzalwane owayethandana nomkayise, kusho wayethandana nonina. Nokho-ke lesingisi lithi-ke umother-in-law, okungukuthi-ke mhlawumbe wayeseshonile unina wakhe ngempela, kodwa kuyihlazo nje ukuthi ungalala nonkosikazi kababa wakho ngokuthi ayikuzali, ihlazo nje leyo. So-ke leli bandla laseKorinte kwakunjalo, ukuthi kuPaul verse 3, ngokuba mina ngokwami noma ngingekho ngomzimba, nokho ngikhona ngomoya, sengivumile ngokungathi ngikhona ngalowo muntu owenze okunjalo, kube egameni likaJesu nihlangane nina nomoya wami kanye namandla eNkosi yethu Jesu Kristu. Verse 5, onjalo anikelwe uSathane kukho ukubhubha kwenyama ukuze umoya usindiswe ngosuku lweNkosi. Ngase ngeke ngambuza kuNkulunkulu ngaleli verse lijulile. Ngake ngakubuza-ke kanti uNkulunkulu uzongithoba athi angishone khona esikoleni. Ngalibuza omunye udokotela ngathi, hawu wena baba udokotela esengifundisile uNkulunkulu, udokotela weBhayibheli lisho ukuthini leli verse ngesizulu esiqinile zayimi emthumela. Akakwazanga ukungichazela. Hayi ngaqhosha-ke enhliziyweni ngathi, awu loyelana esikoleni nofunda umoya ongcwele mina ngifundisa iBhayibheli. Kanti uNkulunkulu uzongigoba ngisho ngisekhona. Lithi-ke lelizwi uverse 4, egameni leNkosi uJesu nihlangane nina nomoya wami kanye namandla eNkosi yethu uJesu. Kusho ukuthi asihlangane nabazalwane simkhulekele lo muntu olala nomkayise ebandleni. Verse 5, onjalo anikelwe kuSathane kukho ukubhubha kwenyama ukuze umoya usindiswe ngosuku lweNkosi. Kuverse 5 kucomplicate yonke into. Kwenzeka kanjani umuntu enikelwe kuSathane kodwa kuyasindiswe futhi na? Ngiyabuza-ke kuNkulunkulu, hayi wangiphendula ngoba senze isivumelwano naye ngathi, Nkosi, umuntu awufuni ngiphathwe njalo uma nginenkinga la ezwini uyongitshela, ngiyothandaza, ngicela ungiphendule ngaleso sikhathi. Uyathembeka-ke uyakwenza. Lithi-ke lelizwi onjalo anikelwe kuSathane ukubhubha kwenyama. Ngamanye amagama inyama sikhulekela ukuthi ibhubhe ukuze angakwazi ukulala nomkayise bese yaphenduka umphefumulo usindiswe. Ayichazeke uNkulunkulu athi njengokuthi uma umuntu umdubula la ngogogo siyafa esingezansi, ahlale ku-wheelchair, mase sifile esingezansi, ubuntu bakhe abusasebenzi. Ngesikhathi ngesikhathi singasasebenzi akasakwazi ukulala nalowo mkayise. Ngesikhathi engasakwazi ukulala nomkayise useyaphenduka ehlezi ku-wheelchair, useyasindiswa ngoba akasasenzi isona. Wangichazela uNkulunkulu ngabonga. Uthi kuPaul etshela ibandla asihlanganele umoya wenu nomoya wenu simkhulekele lo muntu, simnikele kuSathane. Ngathi akhumbula uJobe enikelwe kuSathane, wathi uNkulunkulu ungayithinta umphefumulo. So ukunikela umuntu kuSathane umhlanga ezifo angakwazi ukwenza isono, kodwa bese phenduka umphefumulo wakho ezulwini. Ngoba asinalo ilungelo lokuthumela umuntu esifokweni, asinalo ilungelo lokukhulekela umuntu simqalekisela isifoko, kodwa siwanikiwe amandla okukhulekela ukuthi umuntu ashayeke emzimbeni khona ezophenduka angene ezulwini. Ngoba vele umzimba uphelelaphi? Enhlabathini. Niyangizwa-ke manje? Julile leli vesi, mhlawumbe uNkulunkulu kuphela kumuntu, hayi noma ubani.
seniyalazi-ke sengilambulile. So-ke ngenxa yalesi senzo sengibuyela kulo mama ngathandaza ngathi inkosi ngedwa-ke ngangingafuni ukufaka umuntu ngoba ilale problem ngiyalinganisa ake sithi nangu ubaba uMthembu usenzele okuthize okungalungile bese ngithatha inkokasana yabazalwane simkhulekelele ubaba uMthembu uNkulunkulu amshaye ukuze asindise umphefumulo athi driver uMthembu angene ekhaya accident ahlale phansi badabuka abantu belabo ukuthi umzala ubaba uNtsibande ngeke wathi asikhuleke uhlezi phansi nje yebo alimali umzalwane. So-ke mina-ke mangiyenza lento angifuni umuntu eduze kwakhe ngizenzela ngedwa nguNkulunkulu. Ngamkhulekela-ke lo mama kungena yedwa baningi abebeshaya ibandla la engibakhulekele ngedwa ngeke futhi ngimtshele baphi namhlanje abekho. Ngithi inkosi nangusibani udiliza ibandla lakho ngicela ukunikela umzimba wakhe kusathane ukuze aphenduke kodwa uma engekho ohlelweni lwakho akaphume ngomnyango ahambe angadiliza umsebenzi wakho. Mina-ke uNkulunkulu ungisizile anginqumi umuntu ebandleni kodwa ngiyaguqa nje ngokukhuleka uNkulunkulu enza akuthandayo amkhiphe ngoba ungani akekho ey'nhlelweni zakho. Sengibuyele kuleli izwi-ke sengizoli-understanda Nahume 1:15 asukuqala bheka ezintabeni izinyawo zoletha izindaba ezinhle omemezela ukuthula gubha imikhosi yakho Juda ugcwalise izethembiso zakho ngokuba omubi akaseyokudabula kuwe unqunyiwe ngokupheleleyo. Sasinenkinga kabani yalo mama lo qala 2014 sawuqala umkhosi wethu wokuqala ka21 days sasikhonza zonke iy'nsuku akazange afike. Athi mina soke sibonele ukuthi uzobuya nxa usuphelile umkhosi kodwa uNkulunkulu ushilo sike wathi omubi ngeke aphinde adabule phakathi kwethu ngoba walichaza khona lapho ngiqeda esho ukuthi sizobiza ukuthi umkhosi basethi lo muntu olokhu umkhulekela uyaphuma ngeke aphinde abuye. Lapho mangiceda ukufunda leli izwi yazi ukuthi akabuyanga kulo mkhosi. Hayi mina uNkulunkulu engimkhonzayo ngiyamthanda ngiyambonga. Hayi akabuyanga kwadlula mhlawumbe unyaka owodwa inkosi yamthatha akasekho emhlabeni. Kodwa okukhulu ungabolwa nebandla eliNkulunkulu ngoba khona abantu abazokhuleka lo mkhuleko osho Paul uzithola uhlezi wheelchair uzithola ugula mhlawumbe ushawe isifo samathambo ngenxa yesono ungafuni ukusiyeka. Kodwa sizobona kade sikukhulekela ukuthi usindiswe ngokubulala umzimba kusholutho uzosindiswa ufike ezulwini umzimba lo usuwonakele uhlala enhlabathini. Bengichaza-ke leli ivesi lomkhosi sanikwe ukuthi umkhosi ngase nginikwa ngathengiswa ukuthi uNkulunkulu ngeke aphinde adabule. Sawubamba umkhosi ka21 akafikanga nolodwa usuku and then thereafter kwabe sokuhamba kwakhe akavalisanga. Angizuzisho izinto eziningi sengiqhubeka nentshumayelo yakho. Uma-ke le mithi emithathu uyibambe kahle ngayisase siyibambile le mithi emithathu kuloya umkhosi loyo. Imithi emithathu yenza ukuthi umphumela wokuzila kwakho ukudla uphile. Umuntu wokuqala yipha, umuntu wesibili khuleka, owesithathu zila ukudla. Hayi ukuthi uma uphekela ingane ethi ingane ezinye azizeli ukudla uyakutaste uma usukutaste usondlani usudlile usuphumile enkosini asikutaste ukudla. Uyathandaza ucela uNkulunkulu engathi angabe ngithazela umama Mzibandeni la. Uyathandaza ucela uNkulunkulu uma ufaka usawoti Nkosi ngicela isikali esilingene okwenzayo ngoba awukwazi ukudlulisa emlonyeni wakho ukutaste. Wakutaste uphumile wakhalela uphumile ungakhaleli ukudla. Hayi asidlule sinathi khona abantu abaningi asebethi baqeda 21 kade bawuqeda. Ngikhuluma-ke ngokuthi izintambo ziwu-3. Ngifisa-ke sibone indoda ebambe iy'ntambo ey'ntathu izila ukudla nomphumela wayo bese siyawuvala lezi inkonzo. Ngazi noma ukuthi uNkulunkulu asiqhubeke ngoba kuningi okusalile. Yabona emkhulekweni kuningi besingakhuluma ngomkhuleko
asifikanga kuyo. Kuningi namanje esingakukhuluma nje ngokuzila ukudla kukodwa, angazi noma sofika ngeke siqede. uNkulunkulu mayithanda singaqhubeka nenkonzo singasazileli ukudla, angazi kuzoba kuyena ngoba ngalalela yena ngakho. Indoda ke yabamba imithe emithathu, Zenzo chapter 10 ukhonelile. Uthi verse 1, kokukhona eKesari indoda ethile egama layo linguKhoneliya, eyinduna yekhulu yebutho elithiwa i-Italia, a centurion of what was called the Italian regiment. So uKhoneliya wayeyinduna yekhulu, wayenamabutho awu-100 awaphethe, 100 i-centurion, ephethe amabutho ase-Italy, ngolimi sijwayele, noma lasentaliyane. iBhayibheli-ke lithi Italia, i-Italy lesijwayele. Kuthi uverse 2 kweZenzo 10, wayengumuntu okholwayo nowesaba uNkulunkulu kanye nendlu yakhe yonke, abela abantu abampofu izipho eziningi, ekhuleka kuNkulunkulu njalo njalo. Ngingashumayela into endlela ngoverse 2, wayengumuntu okholwayo nowesaba uNkulunkulu. Uyamsaba uNkulunkulu, uyamsaba uNkulunkulu. Kulula-ke impendulo yalapho, uma wona wenza isono ngoba umsaba uNkulunkulu. Simple as that. Uma umuntu ezokuhlebisa usaba ukumthethe esibandwana, usumhlebisa isono, ingoba usaba lo muntu umsaba uNkulunkulu. So kulula nje ukuzibona ukuthi uyamsaba yena uNkulunkulu, ngoba uma usaba uNkulunkulu awusaba umuntu, awunandaba ukuthi umuntu uzothini. Uma uNkulunkulu umjabulisile ngento oyenzayo, you just don't care. Ingakho uJesu uMatthew 10:28 ethi masabeni othi esebulela abe namandla okuphotha esibhokweni. Siyahlupha-ke thina sisaba abantu. So uKhoneliya wayindoda ekholwayo eyesaba uNkulunkulu kanye nendlu yayo yonke, ubusisiwe umzali onabantwana besaba uNkulunkulu kanye naye. Ngoba ziyahlupha iy'ngane zethu, azibambeki, ziyaphucuka, zibheka le nale. uKhoneliya wayeyindoda esaba uNkulunkulu kanye nendlu yakhe yonke. Lalela-ke izinto ayizenza, abela abampofu, intambo yokuqala leyo. Ekhuleka kuNkulunkulu njalo njalo, intambo yesibili neyesithathu. Uzothi komunye wakwakho bande kubhalwe ukuthi fasting kwakho wayekhuleka. Ilindeke sizofika lapho. Uverse 3 kuthiwa wabona ngokusobala imiphumela yemithi emithathu uma uba ngumkhosi. Wabona ngokusobala embonweni ingelosi kaNkulunkulu ingena kuye kungathi ngehora lesishagalolunye lemini. Ithi, Khoneliya. Wayesememelo, okay, angiyoya ngidina lapho. Wabona ingilosi kungathi uyibona ngqo, kodwa kube kuwumbono. Yangena yathi, Khoneliya, ngifuna ukukutshela ukuthi uma ungena emkhosini ibambe umthatha imithi, kunyakaza izulu lehle lize kuwe, ngoba wena unjani? Ukhabampofu. Ngesikhathi usemkhosini uyakhuleka, ngesikhathi usemkhosini ngokwethembeka. Ifika nini ingilosi? Ngehora lesishagalolunye. Isikhathi sini ihora lesishagalolunye? U-3 ntambama. Dala kwaqala ukubalwa ngo-6, u-6 ihora lokuqala. Uma unaka lapha kuMathewu 4, uzile uJesu ukudla nazonke nje eBhayibhelini kuthiwa wazile ukudla insuku ezingama-40 nobusuku obungama-40. So ngamanye amagama usuku belu-12 hours, lungahlangene nobusuku bu-12 hours. Bashinta-ke ngokuhamba kwensuku bathi usuku 24 hours imini nobusuku. Ngaleso sikhathi usuku kwaku-12 hours from 6 to 6 semini. So uma lithi iBhayibheli ngehora lesishagalolunye uqala ku-6 kuthi 7, 8, 9 ubale u-3 o'clock ntambama. Yilo leli ihora umphefumulo wenkosi uJesu waphuma ngayo. Uma ufunda lapho kuMathewu 27
lithi izwi lenkosi uJesu esesiphambanweni kwabamnyama emhlabeni wonke kusukela ngehora lesi-2, that is 12 o'clock, kwaze kwaba ihora lesishagalolunye, that is 3 o'clock. Wayesememeza ngezwi elikhulu wathi, "Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na?" Yilelo hora izulu eladisayi lathumela uKhoneli isithunywa sasezulwini. Ngaleli hora uJesu wathi, "Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na?" Ngifuna ukukutshela ukuthi uma ubambe imithi emithathu emkhosini, izulu liyanyakaza, lisebenzisa isikhathi sokusindiswa kwethu, uJesu ethwele izolo bese lifika ngalo kuwo. Kungebe u3 wethu wanamhlanje, kodwa ngifuna ukukutshela leso sikhathi okuzokwenzeka ngaso izinto kuwe, yileso sikhathi izulu elithatha isinqumo ukuthi azenzeke kuwena. Umphumela ukubamba imithi emithathu emkhosini. Ngazi wena wagcina nini ukupha umuntu utho? Kuyibambele nje umkhosi kumnandi umnishana, kwabona ukudla uhamba wayokuchitha. Makhelwane wakho abadlile. Nezinto zamakhelwane ziyafika oyiphakelanga. Ubolile manje. Ngathi kune-load shedding, kune-fridge on and off, kwabona ukudla. Kunekala. Dala waphuma emkhosini ngoba ubambanga inkambeni lapho. Yilelo hora ukuthatha ubuntu, the Trinity of Heaven, elathatha isinqumo ukuthi lithumele umuntu, lithumele ingelosi, yafike emhlabeni. Wena kubambe imithi emingaki ngowasiphuma namhlanje? Abantu abaningi babamba imithi emibili, bawushiye owesithathu. Uzothi-ke wena, siyezwa ukuthi wayabela abampofu kuvesi 2. Siyezwa futhi ukuthi wayekhuleka kuvesi 2. Kodwa sizwa ukuthi wayezela ukudla. Ukuthathaphi bamuntu banje ukuthi wayezela ukudla na? Yingakho-ke ngini-encourage ukuthi ngaso sonke isikhathi uma ufunda izwi uNkulunkulu ekuphile ukwazi ukufunda isiNgisi. Ngibanaleli iBhayibheli okuthiwa i-New King James Version. Ufunde ngapha nangapha. Ngoba i-New King James Version ilona umusho elingungqo elithathe kwisiGreek esasikhulunywa amaHebheru afundile. Ngithini uma ngithi amaHebheru afundile sizosikhathaza-ke iy'ngane mase yiqala ukuxoxa. Itreyinele ingane incane ukuhlala enkonzweni ngoba izokhula isibanga umsindo kuba kuphi. Itreyine ingane ukuhlala ilalele enkonzweni. Lenenye ubani umzalwane? Ayinamzali ifikele. Treyinani ingane zenu bazalwane. Ngoba uzokhomba into ayibona ukuthi iyanqaba isafuna udonsa ngoba seliyeke kakhulu. Ngikhuluma-ke la ngokuthi-ke ube ne-New King James Version. I-New King James Version ilona umusho elingcono kunawo onke, nokuhumusha into ewungqo. Uzothola mhlambe o-amplified nobani bakhuluma izingisi osizwa kangcono, but the truth is bakwenza kuzwakale kahle kodwa kuhunyushiwe ngqo. So uma ufuna into ehunyushwe ngqo-ke ukuthatha i-New King James Version. Indaba ukuthi uKhoneli wayezela ukudla siyithola kuvesi 30, kodwa siqale siwubuke uvesi 30 ngesizulu. uKhoneli wathi kuPetro, mhlawumbe ufuna ngichaze, uKhoneli esebona umbono, ingelosi yathi thumela ubiza uPetro, yathumela ingelosi, wathumela uKhoneli walanda uPetro, wafika uPetro, indaba endeleyo woyifunde eBhayibhelini, chapter 10 wezenzo. So manje sefikile kuPetro uthi kuKhoneli, ngezinsuku ezine ezidlule ngaleli hora engenza umkhuleko wehora lesishagalolunye. Awuyibukele nje uPetro naye ufika ngehora lesishagalolunye. uNkulunkulu uyenza lento ngendlela yakhe ukuthi uPetro afike ngo3 ntambama. Isikhathi ingelosi efike ngaso, isikhathi uJesu akhala ngaso wathi uNkulunkulu wami ungishiyelani na? Singabala izinto eziningi ezenzeka ngehora lesishagalolunye. Uyafika uPetro sethi ngethuku ezine ezedlule ngaleli hora bengenza umkhuleko wehora lesishagalolunye. Endlini yami bheka indoda embethe ingubo ekhazimulayo yema phambi kwami. Verse 31 yathi, Khoneli, kuzwakele ukukhuleka kwakho nokwabela kwakho abampofu izipho, kukhunjuliwe phambi kaNkulunkulu. Uma ubamba imithi emithathu kuyakhunjulwa ukukhuleka kwakho.
iyakhunjulwa imisebenzi yakho kuphabampofu. Izinto ozenzayo uyasikhumbula uNkulunkulu ngenxa yemithi emithathu. Yongishilo kuverse 30 awucacisi ngesizulu. Ngizomfundela wona-ke le-New King James Version. Ithi-ke, so Cornelius said, 4 days ago I was fasting until this hour. Leya nto esizulwini ethi ngezinsuku ezine ezedlule ngaleli hora bengenza umkhuleko. Sesicishiwe ukuthi kwakuhlobo lomkhuleko. Ngesinye sekuyachaza. 4 days ago I was fasting until this hour, and at the 9th hour I prayed in my house, and behold, a man stood before me in bright clothing and said, Cornelius, your prayer has been heard, and your alms are remembered in the sight of God. So uverse 30 ucacisayo ukuthi wayezile ububi uKhoneliwe. uKhoneliwe wayepha, uKhoneliwe ethandaza, uKhoneliwe ezile ububi, imithi emithathu uJesu akhulume ngayo. Wathi ngaso sonke isikhathi nxa upha, Matthew chapter 6 verse 1, ungenzi njengabazenzisi. Wathi nalapho nikhuleka, wasethi nalapho nizile ukudla. Lezi mithi emithathu uKhoneliwe unjani uyenzile. Ngakho-ke, verse 32, thumele Job okuyisho uSimoni othiwa uPetro. Yena ungenisile endlini kaSimoni umshuga selwandle. Verse 33, ngase ngithumela kuwe ngaso leso sikhathi, wenze kahle ufike. Manje sesikhona sonke phambi kaNkulunkulu kuba sizwe konke okuyalelwe yiNkosi. Ngiyayibona le ndoda ngamehlo engqondo othiwa uKhoneliwe. Yayimthanda uNkulunkulu imkhonza. Uthi uverse 1 noma uverse 2 ka-chapter 10, wayengumuntu okholwayo nowesaba uNkulunkulu kanye nendlu yakhe yonke. Kuzwakala olimi lwakhe uma sekufika uPetro. Uthi wenze kahle ufike, manje sesikhona sonke phambi kaNkulunkulu. Hayi sesikhona sonke phambi kwakho Petro. Uyadlula kuPetro. Sesikhona sonke phambi kaNkulunkulu kuba sizwe konke okuyalelwe yiNkosi. Sizothi masiphuma la. Ngokuthi bande kaJesu. Nanoma yiliphi ibandla waya kulona, uphuma uthini? Umfundisi namhlanje bekuwukuthi ngixabana noNkulunkulu, bengakhuluma umfundisi ekhuluma uNkulunkulu. Le ndoda kuyakhombisa ukuthi yamesaba uNkulunkulu. Ithi wenze kahle wafika. Sesikhona sonke phambi kaNkulunkulu, hayi phambi kwakho phela. Sesikhona ukuba sizwe lokhu uNkulunkulu akutshele khona. Ngesikhathi uPetro eshumayela, ufunde ngicabanga ukuthi from verse 44, lithi izwi leNkosi wehla umoya ongcwele phezu kwalabazalwane, wehla umoya ongcwele phezu komndeni kaKhoneliwe. Mawukhumbula kahle yindaba na ubambe imithi emithathu. Emva kokubamba imithi emithathu uyadlula kuPetro, uyazi uma kuPetro amanga uPetro, uNkulunkulu uqobo lwakhe. Balalela nge-attitude ethi khuluma uNkulunkulu hayi umuntu. uNkulunkulu wathinteke sezulwini, kade ethumela ingelosi wehlisa umoya wakho ingcwele wabagcwalisa. Mayise bagcwalisile uthi uPetro, ukhona yini ongala nalamanzi ukuba laba sebegcwaliswa umoya ongcwele babhabhadiswe nabo. Ngokujwayelekile umuntu uqala avuma izono, abhabhadiswe, abe segcwaliswa ngomoya ongcwele. Kodwa laphaya uNkulunkulu wasetha isitebiso sokubhabhadiswa, bagcwaliswa ngomoya ongcwele bengakabhabhadiswa, ngoba babambe imithi emithathu. Babhabhadiswa ngomoya ongcwele njalo bagcwaliswa ngomoya ongcwele bengakabhabhadiswa, ngoba uyindoda ekholwayo nomuzi wakhe wonke. Bangathi singafundisa ifundo kule ndoda, ukwazi ukuthi ukukholwa komndeni wakho kuvulela izinto eziningi ezulwini. Kodwa uma ukholwa wedwa umndeni wakho usele emuva, kunezinto ezivalekayo, kunezinto ongazitholi, kunezinto uNkulunkulu angakuniki zona, ezifana nale uJesu ayisho kowesifazane ecela ukukhulekelela ingane yakhe enedimoni. Uthi uJesu akwazi ukuthatha isinto sabantwana ngisiphonse enjaneni. Baningi bacabanga ukuthi inhlamvu ayingathuka uJesu. Inja kwelikamoya umuntu ovuma isona aphindele kusona.
Kunezinto ongazitholi ngoba unengane ekholwayo ekuyiphindela ezonweni. Unobaba wakho okholwayo kuyadla izolo, noma unomama okholwayo kuyadla izolo. Ezulwini banjengezinja. Akufanele uthathe isinto sabantwana uziphonse enjaneni. Laba bantu bakuvimbele umbuso wezulu, bakuvimbele ibusiso nabe ziyakwehlela ngoba bona bayizinja emehlweni kaNkulunkulu. Bantu mitsemthathu. Umesaba uNkulunkulu, ukhulekele ukuthi umndeni wakho ukholwe wonke. Bengifisa ukungena ngichaze ukuzila okuyikho. Mhlawumbe sengizogijima nje ngingashumayeli. Esikuthola kuverse 58 ngokuqala kuverse 6. Akusikho lokhu ukuzila engikhethileyo na, ukuthukulula izibopho zobubi. Ukuthukulula isibopho sobubi ukuvuma izolo. Uzila kanjani ukudla izolo zingavunyiwe? Ku-Isaiah 58 verse 6, akusikho lokhu ukuzila engikhethileyo yini, ukuthukulula izibopho zobubi. Number 2, nokuxegisa imithilo yejoka. Ijoke lokulima, uxegisa imithilo yejoka. Ukuthi ungasetshenzelwa uma usemkhosini. Ungasetshenzelwa. Haya ngiphinde mhlamba ngizwa abantu. Ungasetshenzelwa uma usemkhosini, uxegisa imithilo yejoka. Abesithi komunye nganamba bayasebenza bayakhala phandle bakuthi bande na. Bese ngiphendula ngithi ngomusa kaNkulunkulu asikhonzi robot. uNkulunkulu uyakhuluma naye uxoxe. Lento ifuneka ngephasike seliseminyango ibiphelile. I had to pray ngicele uNkulunkulu basebenze laba bantu. Ngoba uma bengasebenzi sizobahlahlaphi laba bantu abezayo. Ngamanye amagama, nanoma isiphi isimo obhekene naso, xoxa noNkulunkulu wenze sure ukuthi uyakuvumela. Ngoba uzoxoxa naye angakuvumeli uqhubeke wena ukuthi uyakwenza uzozibona ufana nobani. Ngakho-ke vuma izono zakho uma uzila ukudla, ngithanda ukuzishumayela ngiyashumayela ngoleleni. Uxegisa imithilo yejoka ukuthi akufanele usetshenzelwe uma uzila ukudla. Ukukhulula abacindezelweyo nokwaphula onke amajoka. Umuntu ocindezelweyo umuntu oppressed. Ngalesi sikhathi kwakuney'gqila. So isigqila sasihamba simofunda lapha kuFilmon wayenesigqila esiwu-Onesimo. So isigqila uyasikhulula uma uzila ukudla. Verse 7, akusikho ukwabela abalambileyo isinkwa sakho na, isiyafana nale kuyenziwa uKhoneliya. uKhoneliya wayifundile iBhayibheli u-Isaiah Testament elidala lalikhona. Ukuzila okuyikho ukwabela abalambileyo isinkwa sakho, nokuyisa abampofu nemhambuma ekhaya lakho. Uswakwaletha uhlanye ekhaya lakho atazokudla. Wamletha umuntu olala ePhayipini olala emgwaqeni ekhaya lakho ukuthi akazokudla. Imithi wesithathu loyo ofunakalayo ukuze uNkulunkulu akubusise. Kodwa ugcine wathini mhlawumbe yangena uzocela wambhala emangeni uzongcolisa. Ufunani? Ufuna ngikusize ngani? Asipheke thina nekhaya ukudla kuwo. Siwubalile umuntu wakho wesithathu wasikhosha isibusisi. Akusikho ukwabela abalambileyo isinkwa sakho nokuyisa abampofu nemhambuma ekhaya lakho na, nokwembesa ohambayo lapho umbonayo nokungasithezi kwaba inyama yakho na. Mawubona uhambazi muphe membathise. Aba inyama yakho mabangalambi ukhona. Verse 8, lithi-ke khona ukukhanya kwakho kuyakuqhamuka njengokusa, nokuphuluka kwakho kuyakuvela masinyane, ukulunga kwakho kuhambe phambi kwakho, kazumulo kaJehova bese kuba kwakho. So mawenza lezi zinto ezikuverse 6 and 7, kuthi uverse 8 ukukhanya kwakho kuyoqhamuka njengokusa. Ukusa kuvinjwa lutho. Mase sishayela isikhathi sokusa uyazi. So ngamanye amagama imikhuleko yakho ngoba usemkhosini iyophenduleka njengokusa. uNkulunkulu ngeke ayigodi impendulo zezinto ozicelayo ngoba wena uzila ukudla wenza izinto ezintathu. Uthi-ke kuyakuqhamuka njengokusa, nokuphuluka kwakho kuyakuvela masinyane. Ukuphuluka yini? Ukusinde ekuguleni kwakho. Awusindi nje ngoba uyibambile imithi emithathu emkhosini. Ukusinda kwakho kuzovele kuqhamuke. Ngiyalithanda maseliphethe lithi
uhambe ukulunga kwakho kuhambe phambi kwakho, inkazimulo kaJehova besemva kwakho. Kusho ukuthini lo? Ukulunga kwakho, your righteousness will be in front of you. Umuntu mayibheka wena uzobona ukulunga kwakho oqala before wena. uNkulunkulu esezulwini mayibheka wena ubona ukulunga kwakho engakakuboni wena. Abesenze ngani akunika okufunayo. Matthew 6:33 funani qala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Konke okunye kuzonezelwa kini. Akunezelwa nje ngoba ukulunga kwakhe akukho phambi kwakho. Ukulunga kwakho makungekho phambi kwakho khonani? Khona ubona kwakho phambi kwakho. Vuma izono zakho ugudluze ukona kuze kuhlale ukulunga phambi kwakho. Usulalela inkazimulo kaJehova ikuphi? Isemva kwakho. Mnandi khona. Ukulunga kwakho kuhola phambili. Ubuhle bakho phambi kaNkulunkulu kuyakukhulumela. Inkazimulo kaNkulunkulu ayikho phambi kwakho. Ilandela ngemuva, yenzani inama eza ngemuva. Ilingisa insika yefu yabantwana bakwaIsrael eGibhithe. Ebusuku kwakuba insika yomlilo, emini kuba insika yefu eyayibagadile. Inkazimulo kaNkulunkulu izobasemva kwakho, hayi phambi kwakho. Phambi kwakho ukulunga kwakho. Ukungukuthini ngamanye amagama, izono zakho mawungahlanganisile noNkulunkulu zihamba phambi kwakho. Ngemva kwakho esikhundleni senkazimulo kaNkulunkulu, inkazimulo esithi esiwusathana, amashwa amabhada kulandelayo. Khonza uNkulunkulu, uvuma izono zakho zihlanganise noNkulunkulu ukuze ukulunga kwakho kuhambe phambili. Inkazimulo kaNkulunkulu ibe ngemuva. Sekwenzeka iHubo 139:5 athi umuntu wakho uyamzungeza ngemuva nangaphambili. Ngaphambili uzungeza ukulunga kwakho, ngemuva inkazimulo kaNkulunkulu. Ubani ozokuthitha? Elithizwi lenkosi, ubani ongamelana nathi ngoba ungakuthina mkhulu kunosezweni. Lonke lifuna ukungcwele yakuqala khona. Ihubo 34:15 lithi amehlo kaJehova akuba abalungileyo, izindlebe zakhe zikuphi ukukhala kwabo. Mawukhala uNkulunkulu yezwa, mawubamba imithi emithathu uNkulunkulu yanyakaza ezulwini akuthumela impendulo umkhuleko wakho. Ukubamba imithi emithathu. Amehlo kaJehova kuba abalungileyo, ukukhala kwabo uyakuzwa. Khumbula intimi yethu yalezi inkolo ithi umphumela wokuzila okuyikho. Umphumela sizowuthola ngokubuka isiphetho sendaba kaKhoneliya esengisishilo. Ukuthi uKhoneliya wathi mawuphethe eShumayela wehla umoya ongcwele bagcwaliswa. Wakwayizwa lonto emnandi kangaka. Athi umuntu eShumayela phambili kwehla umoya ongcwele wehliswa yini? Ngoba uShumayela ungcwele nabalalele bangcwele, uNkulunkulu awudedele umoya wakhe abagcwalise. Kusukela namhlanje yazi ukuthi sibambe imithi emithathu uma sibuyela eMkhosini. Uyapha, uyakhuleka, uyathembeka ekufasteni kwakho eMkhosini wakho. Awenzi izinto ezizokuxabanisa noNkulunkulu. Ake sikhuleke sesifike emaphethelweni. Baba olungileyo, Baba ongcwele, siyabonga. Siyabonga ngosikhuluma kwakho. Ilokho ebesikudinga nebesikufuna ukuzwa wena singezwa umuntu. Usifundisile nangoKhoneliya owathi phambi kaPetro wathi phambi kaNkulunkulu. Owathi kuzokhuluma uPetro wathi kuzokhuluma lokho uNkulunkulu. Sifundise uNkulunkulu wethu nomusa ukudlula kubantu. Ngoba masibuka abantu sikhumbula izolo labo, kanti izolo labo usulithethelele. Sibambelele kwizolo labo, simangale masifika sibathole begqoka imqhele ezulwini, thina sibe sosho sibongela. Sisize Nkosi sidlule kumuntu, sisize uNkulunkulu wethu sihlome ikhaya, siqine manje nakha amakhulu, sihlome zonke izikhali zisimelane namaqhinga kaSathane. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu ukuba ongalungile phakathi kwethu uma ekhona. Ngiyakhuleka Nkosi ukuba anikelwe inyama yakhe kuSathane ukuze asindiswe ngosuku lokufika kwakhe.
njengokuba umphostoli uPawule eholo moya ongcwele asho namanje ngcwelise leli bandla Nkosi kuba abantu baphenduke abanenkani abangafuni ukuphenduka baqhubeka nezono seyinikela imizimba yabo kuSathane ukuze basindiswe ngosuku lokugcina. Siyabonga ke Nkosi ngakho konke, siyabonga ngelenkonzo, siyabonga ukuba kanye nathi emkhosini kwelolu suku kulamahora asesele uNkulunkulu wethu siyacela kube nathi ukhuluma uzambulo. Siyazi Nkosi soze sikubone ngosuku lwakusasa ukudla ngiyabakhulekela uNkulunkulu wami, ngiyacela baqinise baliyele. Sicela konke lokhu ngoJesu Kristu Inkosi ephilayo, uJesu Kristu Inkosi. Amen. What a mighty God we serve. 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 What a mighty God.